Ngifuna nje ungishaye nje ngibe mhle njengawe. Hawu, ilula kabi le nto, ungazi lokhu uyokhokhela abantu. Ngiyibonile. Ngempela. Ngibona indlela ebengenza ngayo intombazane, ngabuka nenye i-YouTube video. Okay. Yabo nje, ave usiza u-YouTube. Hayi, athi ngikuthembe. Ngithi ngifuna ukuqala la. Ngifuna nje ukushayisisa, ntombazane. Ngibambe. Kucace ukuthi uyababa. Kucace ukuthi uyababa, ntombo. Yazi ngajaha. Kucace. Cimeza ke, nonus. Yes. Okay. Cimeza ke nala. Again, you just give it a few seconds. Vula kamehlo, awusemuhle kanjena. Eh? Hawu, kwenze njani manje? Awavuleka amehlo. Hayibo, kwenze njani manje? Wenzeni kanti? Phela bengifuna bi-quality, ngifake ngale super glue. Amehlo awavuleki, kubuhlungu futhi. Hayibona. Intombazane kanti yona isebenzise yiphi glue, ngoba mina uthe iqeda nje ngabe ngiwavula kwavuleka. Akuvuleki mina, kanti wena usebenzise yiphi? Hlale kuthiwa i-super glue iyona right nje. Yo, Hayibo, i-super glue. Awuzame. Hey, kushuthi sorry ke. Kanjani? Sorry kanjani ngingaboni mina? Kodwa umuhle ke noma ungaboni. Kanjani? Ngizoyibona kanjani kona ukuthi ngimuhle ngingaboni? Bayakubona vele abantu, usungayibuki wena ukuthi umuhle. Kodwa okusalayo uyababa ke. Bengenzani? Okusalayo uyababa ke. Wi, akuyona ne super glue, kuthiwa yini le? I-nail glue. Ah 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 ah. Eh. Awu. Kodwa kuba neyinzipho ayiphuma uyifake ngale glue. Shuthi azolasta. Ngeke, angiboni, angiboni mina. Kodwa azolasta. Uzoba muhle isikhathi eside. Angiboni, inkingi leyo, angiboni. Kodwa uyababa, kubaba into ezolasta. Angifuni, ngisafuna ukubaba. Ngicela imali yami ke, oh. Ngeke, amehlo ami angavuleki. Uthe ufuna ukuzoba muhle, mina usho ukuthi ufuna amehlo. Ngishilo, angisho ukuthi ngifuna ukuvaleka amehlo, ngifuna vula amehlo ami, vula amehlo Wey, ami. kushuthi ke sorry. Vula, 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 ngizoyenza njani mina? Akho mali futhi uzoyithola la. Hawu. Thenjiwe Unplugged Homecoming Comedy Special on the 3rd of October 2025, Durban Playhouse Theatre. Also, we are doing Eswatini on 4th of October. She's also bringing her funniest friends for a night of a non-stop laughter. Mdura, Eswatini's king of comedy. Tando Mselego, Durban's sharp and rising talent. Sandile Flymotion Makanya, one of South Africa's comedy legends and crowd's favorite.